Akusiyena wonke umuntu odinga ukuthi abe nemsamo ehlukahlukene. Kuya ngezimo umuntu akhule ngaphansi kwazo noma azalwe ngaphansi kwazo. Ikona okwenza ukuthi uthole ukuthi umsamo wakho usuhlukana kabili noma uhlukana kathathu, kodwa umsamo nje lilonke uyindaba yokucela. Sanibonani, igama lami nguMakhosi wakwaTembe. Ngokutholakala ngitholela emanzi umtoti. Inombolo engitholela kuyona u-061-83-90742. Iwebsite yethu is www.amakhosionke.co.za. Namhlanje ke sizokhuluma ngokubaluleka komsamu. Umsamu kuyinto ebaluleke kakhulu ekumele siyisukumele noma siyihloniphe sabantu nje besintu, ngoba ila sikwazi khona ukuthola ithuba lokuxhumana nabantu bakithi abangasekho, whether siyabazi noma sibazi, kodwa kukunikeza kahle ithuba lokuthi uxhumane nabantu bakini. Uxhumana nabantu bakini kubalulekile ngoba sinenkolelo yokuthi ibona abaphethe impilo zethu njengoba siphila la emhlabeni, ibona abasivikelayo njengoba siphila la emhlabeni. Manje kubalulekile ukuthi umsamu umuntu omnyama ube nawo umsamu. Ngisho akuthiwa umsamu wakho owesintu wesiZulu noma umsamu wabeSuthu noma wamaXhosa, kodwa sonke ngokuhlukana kwethu siney'ndlela ey'hlukene zokuphahla, siney'ndlela ey'hlukene zokuxhumana nabantu abangasekho. Okubalulekile-ke ngifisa ukuthi ngikudlulise futhi, umsamu uma ungekho ekhaya, kuvamisile ukuthi izinto zingahambi kahle kuwona wonke umuntu emndenini nje. Ake ngilinganise nje, mhlampe iy'ngane zakulo mndeni zifundile zonke, kodwa aziwutholi umsebenzi, kodwa abantu banamajazi, bagraduate-ile, banama-degree, abanye banama-masters, kodwa uthole ukuthi abayitholi imisebenzi. Kuvamisile ukuthi lokho kusuke kwenziwa ukuthi umsamu ekhaya awukho noma umsamu awuhleliwe ngendlela kumele ngabe manje uhlelwe ngayo. Emsamu-ke kuhlala abantu abangasekho njengoba ngingachaza. Iyathanda ukuthi ihlukaneke ngey'ndlela ey'ningi, kuya ngemindeni namasiko, njengoba ngike ngaphinde ngasho ngathi amaXhosa, amaZulu, amashangane, amaPedi, abaTswana benza ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Ngizochaza nje ngalokhu mina engikhuliswe ngaphansi kwako. Umsamu kuvamise ukuthi kube yindlu, abanye bebethi isekhishini, kodwa indlu la esifike siphahle khona, sibemeze khona abantu abangasekho. Siyakwazi ukuthi la kule ndlu sicele yonke into esifisayo, siyakwazi ukuthi la kule ndlu sibike yonke into esifisa ukuyibika. Ikhona la futhi esikhala khona, ikhona futhi la esithi mesenza imisebenzi sishise impepho, simemeze abangasekho. Ikhona la esikwazi ukuthi sithole khona ukuthula, ikona la sikwazi ukuthi sithole khona ukuxhumana ney'dala zethu, sikwazi ukudlulisa imiyalezo ebalulekile kakhulu ngey'mpilo zethu ney'fiso zethu. Ngakho-ke uma uya emsamu ufuna uyihlele, ngoba uyohlangana nomkhulu, nokhokho, nokhokhokazi, nogogo, nabantu bonke nje abasebashona nabanye ongabazi. Ufuna uyihlele, kufuna ukuthi ungaye lapha emsamu uhlanzekile, ungayi emsamu kade wenza inkonzo zasekamereni, ungayi emsamu ukade ubuya esifweni, ungayi emsamu ukade wenza into eyokungcola. Ngeke ngisanabe kakhulu ukuthi yini ukungcola, ngicabanga ukuthi sonke siyazi ukuthi ungcola yini. Ufuna uyihloniphe, uyihlele uma uya emsamu. Emsamu-ke kuvamise ukuthi kube ubaba wasekhaya okakhuluma emsamu, akhulume nedlozi, athethe isidlozi. Uyena umuntu wesilisa wasekhaya omdala ovamise ukuthi akhulume nedlozi. Uma sekhotheme kuye kube undodana wakhe kanjalo noma kube umfowabo kanjalo, kuhlukana ngemindeni. Kodwa umuntu akavele nje asuke
akhulume umsamu. Umuntu uyanikeza umsamu, abanye bahlatshelwa imbuzi, abanye bahlatshelwa iy'nkukhu, abanye bahlatshelwa iy'kaphu. Uma sebika ukuthi cha, ngoba usibanibani usekho Tembe, sacha sesinikezwa usibanibani manje sekuyena esezothetha umsamu. Uyena esezothetha umsamu wala ekhaya, okusho ukuthi lowo muntu uyena osemele zonke izinto ezizokuxhumana nabantu abadala ey'suke y'funa ukudluliswa yilabo bomndeni. Okunye okubaluleke futhi kakhulu ukungeniswa kwabo abantu abadala la emsamu, ngoba kufanele sibe nalo ulwazi olugcwele lokuthi akusho ukuthi uma usuyakhile indlu ewurawundi noma wayiqoka leyo ndawo kulelo khaya ukuthi hayi la ikhona la ngizobeka khona abantu abadala sebevele bangena. Ufuna uma usuyakhile ebese uba nendlela yokubaphahlela-ke, yokubangenisa, yokubalanda. Abanye balanda olwandle, abanye balanda ey'ntabeni, abanye balandwa ezibeni, abanye balandwa ngaphandle kwesango, abanye balandwa emathuneni emalibeni. Kuya ngokuhlukana-ke kwezinto kodwa ngale nkathi kuhlolwa kwavela kanjani ukuthi umsamu wala ekhaya ufuna ulungiswe ngaliphi uhlelo. Ngakho-ke kodwa okubalulekile nje kulelo phuzu ukuthi abantu kumele babe nolwazi ukuthi uma usuwenzile urawundi noma wayiqoka indlu la othi wena uzobe umsamu wala ekhaya, isidalwa fanele uhambe uyosilanda la omele usilande khona, usicele ukuthi singene. And sivamise ukuthi singeniswe ngemfuyo. Leyo mfuyo-ke enisuke niyisebenzisayo lapho kulelo khaya njengoba sihlukene ngokwenza kwezinto, abanye iy'nkukhu, abanye iy'mbuzi, abanye iy'kabhu kanjalo. Kodwa ivamise ilandwe ngemfuyo, futhi kuvamise ukuthi lezi y'dalwa njengoba yilandwa kumele zihlanjululwe, ngoba kusuke kwazeka ukuthi kwabanye bese kukhona abangcolile, abangcolisiwe. Bangangcoliswa into ey'ningi-ke abantu abadala. Bangangcoliswa ukuganga kwasemndenini, bangangcoliswa ukuganga kwabantu bangaphandle, bashona mhlawumbe bebulaleni abanye mhlawumbe futhi bashonele ey'ntabeni, abanye futhi uthola ukuthi manje akwenziwanga kahle iy'nsiwo ngale nkathi beshona, bagcina sebeyabantu asebengcolisekile. Manje uma usubalanda, usubangenisa phakathi kwamagceke, unganalo uhlelo lokubageza, sekungenzeka lokhu wena kuphinde uyigwaze ngowakho umkhonto, ngoba sekungathiwa umsamu wakho ungcolile noma lelo dlozi kube idlozi elifike baseliyona, kanti njengoba usukulanda idlozi phela usuke unenhlisekelo yokuthi idlozi alizoletha ukukhanya la ekhaya, alizoletha ukuthula la ekhaya, alizoletha ukujabula la ekhaya. Usuke unesifiso sokuthi ufuna kuba khona ukuphumelela kuwona wonke umuntu osuke khona kulo mndeni, ngokuhlukana ngokwey'gaba, kusuka komdala kuya komncane, usuke uney'nhlelo zokuthi akube khona ukujabula. Manje ngakho-ke umsamu ukuhlonipha akugcini nje ngokuthi wena uhlanzeke, kodwa nazi iy'dala ufuna uhlale uyihlanze, ngoba ziningi izinto nezimo esibhekana nazo okuthola ukuthi manje umsamu usuhamba wasuyonakala noma iy'dala sey'hamba ziyaphazamiseka. Kubalulekile ukuthi iy'dala uhlale uzihlambe. Phinde futhi uthole ukuthi ekhaya kunendawo okuthiwa isemsamu, kodwa uthi uyabona futhi khona abanye abantu othola ukuthi usenomsamu wakomalume bakhe kodwa egcekeni elilodwa. Akoni-ke lokho, ngoba uthola ukuthi lo muntu vele uwumuntu owatholakala ekhaya futhi watholakala komalume, kodwa uthe metholakala ekhaya komalume zangenziwa kahle izinto ngendlela yokuthi abuye awele aye esibongeni sikayise, noma zenziwe kodwa idlozi la komalume lihleli futhi kuyena kakhulu futhi linesikhwele ngaye. Manje ukuze likwazi ukuthi idlozi la komalume naye likwazi ukuxhumana naye kalula, likwazi futhi ukuthi limlekelele ey'ntweni zakhe, kumele ukuthi alakhele umsamu la egcekeni lakubo kababa wakhe, kodwa azokwazi ukuqala ngabo komalume. Fanele aqale ngedlozi lakubo alakhele umsamu, lihleleke lizinze. Uyobe seyacela uma sekushaya isikhathi ukuthi cha, ngiyacela nina abantu bakwasibanibani, ngicela ukuthi ngibangenise abakomalume bami la ngizalwa khona, ngoba lapha nokomalume kuney'nkinga, angikwazi ukungena, noma komalume alisekho umuzi, noma anginawo amandla ukuthi ngiyovusa inxiwa lakomalume. Kepha bengifisa ukuthi abantu bakomalume bangeniswe la ekhaya, ngizokwazi ukuthi
ngibenzele yonke imisebenzi nezimfanelo zabo, ngikwazi ukubenzela la emagcekeni ala emzini wenu. Linganise njenganami nje njengoba ngiwuTembe emzini wakaTembe. Kodwa kuthola ukuthi njengoba ngizalwe isithokazi sakoBhengu, ngizobe ngicela abakaBhengu ukuthi cha nina abakaBhengu ngenani la kwaTembe. Njengoba ningena kaTembe anizophatha nizolawula, nizolekelela abakaTembe ukuthi lo muzi wakaTembe ume. Nizolekelela nami ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphile ngiphekophele phambili. Ngenze zonke izidingo ebeniyifisa kumina eningezekanga noma eningayitholanga le ekhaya kaBhengu. Ingakho ukuthola ukuthi umuntu usenomsamu wakubo, unomsamu wakomalume, kuphinde futhi uyambona usenendlu kamkhulu, usenendlu kagogo, ngoba kwakukhona izimo ezayiphoqa ukuthi labantu bangahlali ndawonye, noma kukhona izimo ezayiphoqa ukuthi labantu abangaganiselani kahle. Kodwa ngoba manje sebehleli kuwena mzukulu, uma umzukulu kuyaphoqa ukuthi ubahlukanise. Kodwa akusiyena wonke umuntu odinga ukuthi abe nemisamu ehlukahlukene. Kuya ngezimo umuntu akhule ngaphansi kwazo noma azalwe ngaphansi kwazo. Ikona okwenza ukuthi uthole ukuthi umsamu wakho usuhlukana kabili noma uhlukana kathathu. Kodwa umsamu nje lilonke uyindawo yokucela, uyindawo yokuxhumana nesidalwa, uyindawo yokubika zonke izinto mhlawumbe osuke ubhekene nazo noma zonke izinto osuke uyifisa zempilo yakho. Uyindawo la usukwazi ukuthi uxhumane nesidalwa sonke sikuphethe, usiphe ukudla ngoba phela labantu abangasekho bayadla. Ngawukuthi ubenzela umsebenzi omkhulu wenkomo noma wembuzi noma weyinkukhu noma wesikaphu, ikhona la ufuna uguqe khona ucele. Indawo ehlonishwayo. Imvamisa-ke ngendlela mina engazi ngayo, asingeni emsamu sifake iy'cathulo. Uyayithoba omunye emsamu, futhi umuntu wesifazane ngendlela engazi ngayo, amanye amazwe angazi, kodwa ngendlela engazi ngayo umuntu wesifazane uma egula esey'nsukwini zakhe akangeni emsamu. Manje hhayi ngoba sisuke sithi umuntu wesifazane usuke eseyingcolile noma eya emsamu, kodwa usuke esey'nsukwini, usuke efanele sazile angakuthinte okuningi okuzobe kuthinta abantu abadala. Hhayi ngoba esuke ebukeleka phansi, kepha usuke kuhlonishwa leso simo asuke kusona. Ingakho usuke uthola ukuthi kufanele azile yena, azile nje yonke into ekhaya. Manje-ke ingakho usuke kuthola ukuthi-ke manje umsamu ufuna ukuthi uwuhloniphe ngazo zonke iy'gaba, ngazo zonke iy'ndlela, ngoba umsamu iyona ngesilungu, iyona foundation yethu thina abantu abamnyama. Ikhona la sicela khona, ikhona la siqala khona, noma yini okuhle okumbi la sicela khona. Kubalulekile ukuthi umsamu siwuhloniphe, ubalulekile ukuthi umsamu siwuthande, ubalulekile futhi ukuthi umsamu siwazise, ubalulekile ukuthi umsamu siwuphamise njalo, ngoba kuyikona esiyiko njengoba siphila njengabantu abamnyama. Siyabonga.